Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye, uJesu Kristu iNkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho ofana naye. UNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Siyambonga kakhulu, siyambonga, siyamdumisa nokuthi siphinde silibone usuku lwanamhlanje. Siyathandaza, siyacela uNkulunkulu abe nawo umndeni wakwaMaseko emsebenzini wabo wokufihla umama kamama kababa uMaseko, umama kababa uMaseko okungumamezala kamama umfundisi uRB Maseko. uNkulunkulu abe nabo. Bangcwele, singena ke enkonzweni yosuku lwanamhlanje. Sifisa ukuthi ke uNkulunkulu akhulume, asisize siqonde ukuthi yini ayifuna kuthina ngalelizwi, ngoba kukhona inkosi uJesu ekufunayo, kukhona inkosi uJesu eyayikhuluma okufanele kwenzeke futhi kufezeke. Ilona izwi esilithola kuLuka chapter 9, siqala kuyena uverse 23 siya kuverse 27. Ngiyacela ukuthi singakaqali ngiguqe ngikhuleke, ngikhumbuze futhi ukuthi impela sonto yama-IT, impela sonto yama-IT. Ababevelile-ke ukuthi bangama-IT baba u-10 ababevelile, kuphumelela kuphela abantu abathathu, abawu-7 abaphumeleli, kuphumelela kuphela abantu abathathu. Kulungile-ke, ngike ngacabanga ukuthi mhlambe isikhathi sokuthi ikhanselwe, ayi kodwa ngathi mangilumana indlebe nosihlalo wawo ama-IT wabonakala ukuthi no, masiqhubeke, uzozama ukuthi mhlambe laba abanye aba-involve kwenziwe i-Zoom, umhlangano ube kwi-Zoom. Angazi-ke, kuzobonakala lokho kuyicebo likaNkulunkulu, ngoba kukhona nokunye okuzokwenzeka okuphoqa kakhulu ukuthi kufanele sihlangane. Siyamkholwa kuNkulunkulu ukuthi konke kuzohamba ngendlela efanele, ngoba kuthinta i-third party. So-ke siyamthemba uNkulunkulu wethu, akehluleki. Noma isithi singazama ukufaka unyawo ukuthi into ingenzeki, alikaze icebo likaNkulunkulu kube khona omelana nalo. Kungaba kuleli nakwelizayo, kungaba kwelenyama nakwelikamoya, kodwa akekho ongamelana necebo lakhe, ngoba akazange abe khona uNkulunkulu ngaphambi kwakhe, ngeke futhi abe khona uNkulunkulu emva kwakhe, ngoba alikho ngaphambi kwakhe futhi alikho ngemva kwakhe. Unguye njalo, iminyaka yakhe ayinakuphela. Awu he, yabona mase ngithinta iy'bongo zakhe, ngikubiza njengey'bongo zakhe. Hayi, mase ngithinta iy'bongo zakhe, ayi ngivele ngizwe ukuthi ya, kuthi cosololo enhliziyweni. Uma-ke kuthi cosololo kweyami ngenxa kaMoya oNgcwele anginikeze yena, how much more kweyakhe, how much more. Eyi, asifunde ukumncoma, sifunde ukumtusa, sifunde ukumusho. Imbongi yakwaZulu yeyithini mangabe amaZulu aye athini mangabe imbongi iyisho inkosi yayo ingonyama yayo, bathi musho, musho okandaba. Hhayi-ke mina-ke angisho okandaba, ngisho lowaya osekhaya ezulwini, lo wembethe amandla njengengubo. Hey, lona uthi mayakhe izindlu imshayo yazo ayibeke phezu kwamanzi, lo wenza amafa abe inqola yakhe, lo owenza iy'ngelosi zibe imimoya, ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Mina ngisho yena ongalali ongozeli, ongasheleli ngonyawo lwakhe. Mina ngisho yena osivikelayo, abe umthunzi wethu, ilanga lingasishaya emini nenyanga ebusuku. Hhayi, mina ngisho ingonyama yesizwe sakwaJuda, uJesu Kristu waseNazaretha, inkanyezi yokusa. Ayi nokho ake ngithule ngibambe, bengifuna ukuthandaza kodwa kwasekuvuka-ke osekuvukile, uJesu Kristu iNkosi. Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu onomusa, odalile izulu, walendlala ubumbwa umhlaba uphanyekezeni. Siza kuwe Nkulunkulu wethu sinokwazi ukuthi ingcosana iminyaka esele, sihamba uhambo esingeke sisabuya kulona. Ingakho Nkosi sisondele enyaweni zakho ukuba sizwe lokho ofisa sikuzwe. Khuluma-ke ney'mpilo zethu, khuluma nabantwana bakho ekhaya lezwi, khulume nabantwana bakho entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Khulume nabantwana bakho Nkosi ezindaweni zonke la ufisa ukukhuluma khona, izwi lakho malizwakale, lilalelwe, lenziwe, sikwesabe njengoNkulunkulu onguNkulunkulu osidalile, siwumsebenzi wezandla zakho nezimvu zedlelo lakho. uJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Sikhuluma ke la ngoLuka chapter 9 verse 23 la uJesu akhuluma khona. Kubo bonke wathi uma umuntu ethanda ukuze emva kwami makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Zidele, thabathe isiphambano. Ngeke usithabathe isiphambano ungazidelile. Ngeke uthabathe isiphambano usaphethe esandleni. Dedela lento oyiphethe. Dedela, iyeke. Shiya izono. Shiya amandla obumnyama. Shiya inhlanganyelo namadimoni. Shiya ukukhonza abanye onkulunkulu. Shiya ukukhonza abafile. uNkulunkulu uzokusiza ngoba uyaphila yena. Usidalile. Siwumsebenzi wesandla sakhe. Siyizimvu zedlelo lakhe. So masikuyeke konke okunye sinamathele kuye. Ngoba uyena onguNkulunkulu. Uyena oqonda izimo zonke. Uyena osithandayo. Uthi-ke uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Soke singene kuleli phuzu lokulandela-ke manje. Ngicabanga ukuthi sixoxele kakhulu ngokuzidela, saphinde saxoxa ngokuthabatha isiphambano. Uma ususithabathile mlandele, uma usulandela uSathane nesiphambano seNkosi uJesu. Musulandela abanye onkulunkulu nesiphambano seNkosi uJesu. Mawususithabathile, landela yena uqobo. Unyathele la inyathele khona. Uhambe njengokuba ahamba. Lisho njalo izwi lenkosi laphaya kwekaJohane oqala umpostoli uchapter 1 masibheka laphaya, sorry, chapter 2 sibheka uverse 6, uthi lowo othi uhlala kuye yena umelwe ukuhamba njengalokho ahamba yena. Hayi mina angazi noma mina ngizwe imnandi lento. Zidele, uthabathe isiphambano, uhambe njengokuba ahamba yena, umlandele, kodwa ulindele lokhu. Uma uhamba lapho ehambe khona uzohlangana nezinkinga ngoba naye wahlangana nenkinga. Ake ngilinganise ngendlela yasemakhaya esihambayo. Uma kufika izivakashi ekhaya, sixoxa ngohambo lwazo, ukuthi hey ngidlule esihlahleni esithize, kunenyoka embi engiyibonile, kodwa ngaziba-ke ngoba phela vele kufanele amehlo angahlangani izongishaya, ngazibe ngathi angiyiboni ngahamba, nayo futhi ayingenzanga lutho. Lokhu kucacisa ukuthi uma omunye ehamba lapho ehambe khona naye uzoyibona le nyoka. Ake sihambeni lapho iNkosi uJesu yahamba khona ukuze si-experience izinto eza-experience uyena. Awuhambanga lapho ahamba khona uma ungahlupheki njengoba yena ahlupheka. Awuhambanga lapho ahamba khona uma wena bengakuthukutheleli, bengakudeleli, bengakufeli ngamathe, ngoba yena wathi uma ehamba kuleyo ndlela wahlangabezana nalezo zinto. Uzoba umlandeli uma ungahlangabezani nomqhele wameva. Kungebe owameva ofana nowakhe, kodwa khona into abazokuthwesa yona ongayazi ongayenzanga, bathi uyenzile, bakubhece ngobende inyama ungayidlanga. Uhamba enyathelweni zakhe-ke makunjalo. Uma wena okokwakho kusmooth nje, kungena lutho, ungahlangabezani nalutho, bhasobha, awukho la ahamba khona yena. Ngoba uma uhamba lapho yena ahamba khona, uzohlangana nezinto ahlangana nazo, ngoba uhamba lapho yena ahamba khona. Kunomphumela ukuhamba lapho ahamba khona. Umphumela wakhona muhle. Uma ufunda laphaya kwabaseRoma uchapter 8, sibheka laphaya kusukela kuverse 16. Lithi yena lowo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Verse 17. Uma-ke singabantwana, sizindlalifa futhi. Izindlalifa zikaNkulunkulu, izindlalifa kanye noKristu, uma phela sihlupheke kanye naye, ukuze siphiwe inkazimulo kanye naye. Mina angazi noma lizwi leNkosi limnandi kanjani. Ufike uhambe njengokuba hamba yena, khona uzohlupheka njengokuba naye wahlupheka, khona uzogcina uphiwa inkazimulo kanye naye futhi, ngoba uhambe lapho ehambe khona. Uhambaphi wena? Kwasmooth nje. Uyabona ukuthi baphendula izwi, baphendula iBhayibheli, baphendula izwi laba bakutshela ukuthi wena kufanele ungahambi lapho ehambe khona, laba bakutshela ukuthi wena awuzuhlupheka, laba bakutshela ukuthi wena banqakanasi isikhiye semoto. UJesu engasinqakanga, wena usuzosinqaka. Ayi, mina ngiyazi laba bathi ozolanda izinto zakho, yena engazilandanga ahlupheka. Ngeke phela uphiwe umqhele kanye naye, ngeke phela ulihle ifa kanye naye, ngeke futhi uyinikwe inkazimulo kanye naye, ngoba uhambi lapha ahamba khona. Uma uthanda ukuze emva kwakhe, zidele, thabatha isiphambano sakho umlandele. Hayi uthabatha isiphambano sakho umfulathele. Hayi uthabatha isiphambano sakho uhambe eceleni kwendlela ahamba kuyona, kodwa hamba lapho ahamba khona, khona uzohlangana nosizi ahlangane nalo, ngoba siyongena ekhaya ezulwini ngezinsizi. Zenzo chapter 14 verse 24. Siyongena ekhaya ezulwini ngalo usizi. Pho wena yini ufuna ukungena ekhaya ezulwini kalula njena na? Yini ufuna ukungena nje ekhaya ezulwini wena uyingenele kalula nje? Akuhambi kanjalo, asizuvele sizingenele. Nakho siqala kuverse 21 Zenzo 14. Sebelishumayelele ivangeli kulowo muzi, bezuzile abafundi abaningi, babuyela eListra nase-Ikonia nase-Antiokiya oPawuli labo. Verse 22. Baqinisa imiphefumulo yabafundi, bebaluleka ukuba beme ekukholweni, bethi simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Ngibuyele kwabaseRoma 8. Yena lowo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Uyafakaza yini uMoya oNgcwele ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu? Uyakuzwa ukufakaza kwakhe? Uyakuzwa ukuvumelana kwakhe? Verse 17. Uma-ke singabantwana, sizindlalifa futhi, izindlalifa zikaNkulunkulu, izindlalifa kanye noKristu. Uma phela sihlupheka kanye naye, ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. Sizindlalifa kanye noKristu. Uma phela sihlupheka kanye naye, ukuze siphiwe inkazimulo kanye naye. Ingakho-ke izwi leNkosi likubeka kucace, lithi uma uthanda ukuze emva kwami, zidele. Uma uthanda ukuze emva kwami, thabatha isiphambano sakho imihla ngemihla, bese uyangilandela. Uyamlandela noJesu. Yakhumbula iculo elidala lalithi ngomlandela, ngomlandela uJesu, ngomlandela yonke indawo, ngomlandela, ngomlandela uJesu. Lapho eya khona ngomlandela. Lelo culo lidala, laliculwa sisakhula, siphethe ivangeli, sibasha, ivangeli elidla insimbi edlezinye. Namanje kuseyilona lelo vangeli, insimbi edlezinye, ivangeli leqiniso lokulandela iNkosi uJesu, lokuhamba ezinyathelweni zakhe, lokwenza le ntando yakhe, hhayi eyami. Ungathi uphethe isiphambano bese wenza intando yakho, ungathi uzidelile kodwa ube ungazidelanga. Ukuzidela is to deny yourself, uziphike, wenze izinto abantu abasengqondweni abangeke bazenze, ngoba vele usuke ungasekho engqondweni ngoba uzidelile. Zidele mntaka baba. Wazidela uJesu ngenxa yami, wazidela uJesu esiphambanweni ngenxa yakho, wahlupheka, wathwala umqhele, washaywa ngoba wayezidelile, edelile ingcebo ayishiye ekhaya ezulwini, wehla wazolanda mina. Ibuhlungu leyo ndaba, kodwa iqiniso. Khona manje sibheke ensukwini la sikhumbula khona ukuzalwa kwakhe. Wazalwa naye njengabo bonke abantwana, wakhula naye, wafaka amanabukeni naye enguNkulunkulu, ekwenza konke, ekwenzela mina, ekwenzela wena. Kodwa wena uhluleka ukuzidela nje, uhlulwa ukuthabatha isiphambano sakhe imihla ngemihla, uhlulwa ukumlandela. Uyozilandulela uthini uma ufika kuyena? Liyini ithemba lakho uma ufika phambi kobuso bakhe na? Ake ngishiye la, ngithi ake siguqeni sithandaze. Ukudla lokho kufanele uhlale ukwetshisa, umcabango engifisa uhlale unawo usaphila emhlabeni, ukuthi Nkosi ngiyofike ngithini kuwe, Nkosi ngiyofika ngiphetheni uma ngaphethe isiphambano engiyosishintshanisa nomqhele, bese ngibeka phansi isiphambano ngithatha umqhele. Bambelela kusona, bambelela kuso. Akulula, kunzima, kuyasinda, uyahlekwa, uyabhinqwa, kukhulunywa konke okubi. Athi uJesu, nibusisiwe nxa benithuka ngenxa yegama lami. Thabatha isiphambano sakho, zidele mntaka baba, usithabathe usuku nosuku, umlandele. Noma ngabe uyaphi, noma ngabe ukuholelaphi. Ngakhumbula iculo 127 lapho uJesu engihola. Awu madoda, ngoba uyaholana, masimlandeleni. Angiguqe ngithandaze. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga izwi lakho, siyabonga ukuphila okuvela kuwena. Sibonga uthando sithanda ngalo Nkosi. Ushilo wathi obathandayo uyabashaya, ubayale ngoba uyabathanda, ufuna beze ezulwini. Namanje Nkosi sibona uthando sithanda ngalo. Qhubeka Nkosi usibambe ngesandla sokunene sakho sokulunga, ubambe sethu sokunene, usiholele endaweni ephakemeyo, usiholele endaweni engcwele, usiholele uNkulunkulu wami nomusa lapho sizokukhonza khona ngeqiniso. Udumo lonke silinikeza wena namanje izikhathi zingakabikho kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele, akekho njengaye, akekho ofana naye uNkulunkulu ezulwini. Wenza konke akuthandayo ezinzulwini zonke zomhlaba, ezinzulwini zonke zezulu, ezinzulwini zonke. Kukhale sakhe isicathulo. uNkulunkulu wethu siyabonga. Dumo lonke lungolwakho lukufanele. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande uyavalelisa.